Tumeni welanga welanga bengisusizini naye Tumeni welanga Nayakhetha inkosi enkulu yakithi ezulwini nyasilwezulu amen. Siyacela ukuxolisa Nkosi yami sizingane besibheka ubaba sesibona ithuba eliselivela sesiyasondela kodwa kuyayiqala abadala kuqala amen. Siyacela uNkulunkulu ukuba siphe libelinye abemabili ngomsebenzi wakhe. Cha uyaphila uNkulunkulu ebuhleni maNazaretha amen. Indaba enkulu ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Ngendlela abantu basasanda lezo abaningi ngayo abebe baningi ngayo emhlanganweni nabasasele. Ngiyathuka ukumangala ukuthi namanje ithempeli lisagcwele futhi. Usiphile ubaphile ke uNkulunkulu abantwana bakwethu benabasho umsebenzi wakhe. Wasekuqala uNtaka wayesebonga amaNazaretha amahle ebonga umsebenzi uNkulunkulu amenzela wona ngoba uNkulunkulu uthe mawe wabo umsebenzi wasezulwini wayesesho wathi bagcwele ucela bantu bafakaze njengamakhosi basezulwini ngemisebenzi emihle abawenzile amen. Uthi ke uNtaka uyabonga uNkulunkulu abafowabo bahambile bonke emhlabeni maNazaretha. Uthi usele nezingane zabafowabo zikhuliswa kuye. Umama kuzo, ubaba kuzo. Uthi kodwa khona enye ke yagula kakhulu maNazaretha. Uthi yagula kangangokuthi kwazi wagcina sedideka. Uthi walibiza unyazo walincenga. Uthi ithe isesibhedlela iphathekile kunzima. Uthi bamfonela esibhedlela ukuthi ayi kunzima manje. Uthi umncenga uShembe wathi awuShembe ngoba ukaze wangilahla nje Nkosi. Kwenze njani? Zizothini izitha zabekhaya? Ngoba Nkosi wangishiya nezingane zabafowethu wabathatha bonke abafowethu. Usufuna ukungibhuca lezi zingane namanje. Wenzani Shembe? Uthi yayisimfonela lengane. Uthi maNazaretha uma imfonela uthi lengane ithi awu auntie ngibone sengihleli nabanye abantu nje. Sixoxa ukuthi ngabona ukuthi awuyahamba ingane. Uthi ngase ngiyinika ithemba ngathi hayi uShembe ukhona.
mhlambe silapha nje sizofuna lelo themba. Silapha nje khona baphuma ekhaya bengenalutho, abangazi ukuthi bayolala bedlini, abanye babo basebenzi, sinosizi mangcwele lahlule, kodwa munye umpheme esinawo unyazi lwezulu, kodwa linye ithunzi esiphephela kulo unyazi mangcwele. Ukufike lapha esabatheni ubuye emndenini uthola ukuthi kubi kakhulu, uyathuka siyathuka thina maNazaretha njengoba namanje uNkulunkulu ethuka, kodwa ngeke sisuke kuye, sinalo ithemba, thembele kuwe nyazi lwezulu, akekho umunye uNkulunkulu siyombona. Siyafisa ukuthi engathi uNkulunkulu angamila nasemkatsheni yamathambo ethu aphile, ngoba siphila ngaye. Siyasimbuke nje umuntu mayidlala mhlambe esuthele into yakhe, simbone ukuthi usuthi ke konyane mangabe lincele kakhulu umama liyabonakala ukuthi uyaqashile, kodwa phela ungaweki nje, dlala nje imidlalo yakho idlalele, ungayi nje. uNkulunkulu ngempela futhi sisenkolweni maNazaretha, sisesikhathini enzima lapho omunye nomunye kufanele ukuthi ake embe ngoshembe wakhe eyedwa. Kwesinye isikhathi sibuye benzima ukuthi sithi amen sibe baningi. Kukhona isikhathi lapho omuntu nomuntu ake khulume ngoshembe wakhe, ngoba esikhathini esiningi kuyiphutha ukuthi mina ngithi ngilapha kodwa efonini yami ngifaka unyazi, kodwa unyazi lomkhosi. Kanti muphi uNkulunkulu engimkhonza? Ngizokwenzani la? Ngilalela muphi ubaba? Kodwa uma ungazange uhloniphe ekhaya uba nenkinga. Uthi uNtaka uHantu wethu uthi yayisimxwayisa lengane uthi wathuka, uthi wayesembiza ushembe, uthi hawo maNazaretha yaphila ingane. Ngidlule ngigijime, hayi ngichazele le nkosazana yasemsinga ngiyikhohle isibongo sayo. Ikhuluma ngokugula kayise nayo, ikhuluma ngokuthi uyise wagula, ithi wayeselimala washona. Behleli noneni ithi wakhala kakhulu, neni ithi yakhala nayo, ithi yabona, hawu ithi yayisikhumbula ukuthi hawu kambe mina ngiyinkosazana yakuleli bandla. Nanso-ke indaba, hawu kambe ngiyinkosazana, engafaka kanjani ubaba ngikhona? Engafaka kanjani ubaba ekhaya ngikhona? Nkosazana mina yakuleli bandla, hamba 25 ngiyasina ngenza yonke into, konje ubaba engihamba kanjani emhlabeni ngikhona? Yayiseyidonsa uNazaretha wayo, yadonsa inasuka intombi yasezulwini, yayisibophela, yayisihlabelela, yayisimbiza uNkulunkulu, yayisimnceka, yayisimbiza uNkulunkulu, wayesekhwehlela uyise wavuka ngiyaphuthuma. Amen. Awu yini pho manje wenze njani? Konakelephi? Kungani manje? Ngoba uNkulunkulu impela yoyihlayedwa ezulwini. Akade waNkulunkulu nanini yokuNkulunkulu kwenze njani? Wenziwani uThixo? Kodwa uNkulunkulu siphi inhliziyo zethu kunamathela kuwe. Ngaphandle kwakhe asilutho. Kukhona abantu lapha Nkosi abakudingayo shembe, abangazi ukuthi bayolalaphi. Kukhona abantu abalala esitradini, abampilo yabo iphelile, kodwa uyabavusa Nkosi bebe bahle. Ukhona insizwe ezingasukuma zibamba umbhobho nentombi zikhulume kahle. Awushembe usikhumbule Nkosi, singasuki kuwe. Amen. Nkosi usizulayo. Amen. Agama Hello.
azophilisa abantwana bakho Shembe. Bangcwele besimenyiwe simenywe uNkulunkulu inkosi yesabatha. Songenisa umdedele wakhe, songenisa imindeni yethu ezulwini lakhe ehlengwe. Abangcwele uyaphila uJehova. Uyaphila uNkulunkulu wethu, uyasithanda. Siyacela ukuthi uNkulunkulu nathi sifunde ukukuthanda Shembe. Bangcwele uNkulunkulu uyabika inkonzo yakhe ekuseni waba yibo amakhosazana njengoba ubhutele sesho. Ithi intombi umphathi waseGoli uthi uNkulunkulu sisuke eGoli, sisuke kumakhaza kakhulu. Kodwa uma sifika phakathi komuzi wakho sathola imfudumalo sabona ukuthi uNkulunkulu khona. Bangcwele ngempela sifikile lapha emzini kaNkulunkulu uthi umphathi waseGoli lapha ekhaya ngelinye ilanga kufika omunye ubaba uthi kuma wami lamasotsha onawo la ekhaya uwabhadala ngamalini. Uthi umama exake ukuthi yimaphi amasosha nawo. Uthi uma kushona ilanga la ngaphandle kuba khona amasotsha abakhona. Uthi masacabanga ke lo mama wacabanga ukuthi mkambe kunamatshe amhlophe. Iwona kusho ukuthi ebusuku ayaye abe amaphoyisa asezulwini. Asiphathe kahle bangcwele nemizi esikuyo. Manazarethi ngizogijimela enkonzweni kaMshumayeli wenabasho uMshumayeli umkhwanazi. La ekhulume kakhulu waze wakhuluma ngenye inkosikazi uthi le nkosikazi yayimfelokazi ishonelwe umyeni wakhe. Emva kokushona komyeni wakhe umfowabo umyeni wakhe wasesithatha konke. Uthi waba nenhliziyo yokuthi ngiyazi ukuthi ngizosizakala enkosini. Wathi uzohamba eyobukela inkosi yendawo. Uthi kanti inkosi yendawo isihlangene naye lo baba lo. Uthi wayetshela le nkosi yatshela amaphoyisa ukuthi uma le nkosikazi efika la nimshaye ebuyele emuva engangene. Uthi nangempela wafika unkosikazi wathi engena bamshaya wasebuyele emuva. Kodwa akaphelanga amandla. Emva kweinsukwana wabuyela futhi. Uthi bamshaya uthi umlumise nangezinja zimdabulele ngisho impahla. Wahamba unkosikazi wabuya futhi enethemba lokuthi inkosi izomsiza. Uthi manje sebuyela kulokha wasesehlabelela ngihlabelela eManazaretha inkonzo yabantu bonke. Uthi emva kokuthi ehlabelelile yaphuma inkosi yathi ngiyekele angisalale ebusuku ngizwe lo nkosikazi ukuthi uthini. Manazaretha uthi uNkulunkulu nani phikelelani nize kuye singabheke okuye kodwa sibheke onyazini. Uthi uMshumayeli ukhuluma ngomona, ukhuluma ngenzondo, ukhuluma amanga ebandleni. Uthi umuntu oyinazaretha uma eshona wayeya eboshwe engayesihogweni. Kodwa manje amaNazaretha ayashona yesihogweni. Ingoba sinamanga kakhulu. eManazaretha uNkulunkulu akasikhumbule ngoba kunje kungamanga. Umuntu uyawaqamba amanga akufanele akwenele. Ngathi uJehova ngasikhumbula eManazaretha. Ngizondlula endabeni kaNkulunkulu, umsebenzi omuhle uNkulunkulu asenzela khona noma singaboni. Noma ngabe mntaka kaNkulunkulu uneminyaka emingaki izinto azilungi. Unyazi lusoNkulunkulu. Ngoba mhlawumbe angeke akuphendule namhlanje kodwa uyokuphendula ngomunye unyaka. Mhlawumbe udalelwa ukubusa lapha emhlabeni udalela ukubusa kwelizayo. Ngoba silapha eManazaretha simelele imndeni. Sisenkonzweni sisentilongweni kahle kahle sizothetha amacala okhokho bethu. Bahambe ngwahlukahlukana. Uma unomngane unamathele kumngane wakho unto you. Kuyinkinga lokho ngoba wazi ukuthi yena uyophelelaphi wena uyophelelaphi. Manazaretha ngizokhuluma ngale ntombi noma ngale nkosikazi mhlawumbe uyayazi mhlawumbe uke wayibona noma usuka naye emazweni angakini. Le nkosikazi noma le ntombazane iyabhabhadiswa esandleni senyanga yezulu. Emveni kwalokho sehlale uthingo lwamakhosazana. Maye ephiwa isibusiso somshado lo nkosikazi bese uNkulunkulu okuthingo lonkosazana okuyena omphe isibusiso sokuthatha lo mshado. Bese yamayefika kulomuzi umuzi omkhulu lo muzi. Ubaba kulomuzi lo myeni wakhe anaye unezinsizwa.
uzele insizwa lo myeni. Uma ezele insizwa lo sisebona ukuthi hayi Nkosi yami kusho ukuthi lo baba akeze ukuba nazi inkomo esongena la ekhaya. Angihambe ngiye kuNkulunkulu ngoba ungiphile lo mshado. Ngiyocela ukuthi nami ngicela inkosazana maNazaretha ahambe nangempela yoguqa esihlalweni sobukhosi. Uthuthi ngolomakhosazana siyohlangana mina nawe entabeni engcwele yaseNhlangakazi. Nangempela ngoJanuwari ehambe eyenhlangakazi umntana kaNkulunkulu eyosebenza. Uthi ngisebenza njengohlanya ngiphatha iplastiki abanye bebona ngathi vele hayi seziyantilinga la ngathi intaba ayisathinti kahle kuphalafini. Asebenza lo muntu kaJehova ehlabelela esebenza ngoba isifungo asithathile kuNkulunkulu ukuthi ngiyosebenza sohlangana nawe entabeni engcwele enhlangakazi. Asebenze kuze kuvala uhlangana abuyele ekhaya. KuJanuwari maNazaretha 2007 asebenze emveni kwalokho maNazaretha ngicela ukushesha bancane. Maye efika ekhaya uvala umhlangano inyanga elandelayo February. Hayi iphela inyanga asola. Hayibo nangempela hayi usemuhle unkosikazi abikeke. Hayi zihamba insuku maye eskenini hayibo ukhulelwe inkosazana esayo. Nangempela ifika inkosazana uma ifika ngoba uNkulunkulu ufuna ukuloba. Ifika ngomhla ka-14 ku-October maNazaretha. Ukusho ukuthi uNkulunkulu wenza ukuthi isivumelwano sokuthi ngelanga elithile wena wahamba wayosebenza nale ngane yafika ngelanga lesifungo. uNkulunkulu njengoba nje ayidlali incwadi yakhe yaseZulwini wayibeka kahle. Yafika inkosazana kwathi uNonhlanhla. maNazaretha uNonhlanhla wakwambatha inkosazana enginayo maNazaretha. Le nkosazana yasiyagula ngonyaka ophelile maNazaretha. Uma iguli yenza umatric ngithi kusho ukuthi akeze ukuphumelela. Igula ngalendlela eyisimanga. Ikhampani imthatha imfake kuzo zonke izibhedlela ongayicabanga. maNazaretha ngitshela ukuthi yayithi mayisigula ithi ngicela ubiza amakhono mama. Afika amakhono Nkosi yami bo baba base Alexander cela uNkulunkulu anenze kahle. Bafika maNazaretha bamkhulekela umntwana. Abanye bathi hayi man mina ngisizakala ngahamba ngaya ngale uyababona laba abanendola next to my heart yiba bangisiza. Ngathi ngiyabona sengingena lapho nesichodlwana sami nesiphomo bese kuthiwa hayibo ngoba lo uNkulunkulu wakhe ngithi hayi ngeke ngithi shembe ngeke ungenze kanje uyobukanisa nezwe athola hayi hamba le kulaba ebezi blue and white mina wami ngamhambisa khona phela kukho umuntu uzongena ebhavi ngathi ngeke uma wena shembe ungiphile lengane uma usufuna ukuyithatha ithathe phela anginakho ukunqaba kodwa ngeke ngiyomkhonza omunye umuntu ngikhonza wena nyazi Yesu. Athi amakhola ayezophumelela ngithi ngeke ukusebenza kwami kanzima kangaka sengibala yonke imali sengithi hayibo ngadela konke ngathi labantwana bakambatha ngicela ukuthi befunde kodwa manje semthatha uNkulunkulu ngenze njani kodwa ngathi shambe uyazi wena hayi akamdumazanga esimkhonza waphumelela. Ngiyacala ukuthi uNkulunkulu nginamathele kuye noma ngabe kukubi noma ngabe kunzima ngoba yena ungifukamele ungifumbethe maNazaretha ngiyikho konke ngiyikho unyazi lezulu. Ngiyacela ukuthi engikhumbuleni nomnyeni wami ahlale ukukhanya engiphe nesibindi sokwenza kahle nokusebenza ngoba ngiyithuluzi mina maNazaretha lo nyazi akukho kunye engikufunayo ngifuna ukusebenzela uJehova. Nkosi busiseni kuzwile Amen.
ushembe uNkulunkulu uvela emasuleni akekho umuntu. Amen. Akekho olingana noshembe umhlaba wonke. Noma ke umhlaba uzamazama kodwa ushembe uNkulunkulu unyazi lezulu. Amen. Ngithi ngidlulise nje la. Ngisaya emzini ongcwele. Khona insizwa bezila iteksini. Sifuna ukwazi ngoshembe ukuthi manje ushembe uNkulunkulu kanjani. Bona bazokuthi manje uNkulunkulu uJesu. Mase ke ngiphendula ngathi cha. uJesu asimphiki la ekhaya uNkulunkulu. Asimphiki bafethu kodwa uJesu ucacisele nje. Igama elithi ngase ke angibabuza ngathi manje igama elithi Jesu lisho ke ukuthini? Bathi manje hayi igama lakhe ngathi cha igama lakhe uYoshua igama elithi Jesu lisho uNkulunkulu endlini yamaLevi kodwa wala ekhaya ngathi lento ifanana nomuntu onamatekisi ayishumi kukhona amanye amatekisi akhe ashaya ama long distance kukhona amanye amatekisi akashaya ilocal kodwa lamatekisi ngawakhe wonke leya ibhalwe NZ le ibhalwe GP bathi hayi uhambeka ke kanjalo ngoba uNkulunkulu uhamba kanje ufika isizwe nesizwe ushembe unyazi lezulu afanane naleso sizwe athi nina ningize ngo-high pitch ala nina ningize ngobhuda nina ningize ngo-high pitch nina ningize ngo-golden hill lana ke endlini ensundu yakithi uNkulunkulu wathi manje simbize ngobani ngoba wathi manje kithi simbize ngoshembe igama elithi shembe lisho uNkulunkulu ezulwini. Amen. Makasezulwini ushembe elasezulwini lapho ke athi yena makungangibona ungafa nokufa unguye engunguye watshela noMosi wathi uMosi akuba ambuza athi manje shembe ubani wathi nginguye engunguye. Ushembe onyazi lezulu uNkulunkulu ngoba futhi akekho olingana naye. Bangakhuluma umhlaba wonke into esuke njena ingithithekanga. uNkulunkulu akathuka. uNkulunkulu emhlabeni ezulwini. Siqalekise sibe emhlabeni nasezulwini leso. Ushembe uNkulunkulu uyabakha abantu ubeke ngabantu bakhe. Ushembe uNkulunkulu uyayivusa imizi yabantu echithekile. Engidlulisa lethi lokho ukuthi insizwa lezi azehle eTexini ziphendulekile. Inkosi kusisene kuswini. Nkosi inangedwa anginaye
ngiyayikhetha inkosi enhle enkulu unyazi lezulu. Amen. MaNazaretha ingcwele, simbonile uNkulunkulu, silibonile unyazi. Ngokwami bengithi mina Mhlumbeni ngoba siyofaka nje umdedele ngeviki eliphelile bengithi Mhlumbeni soba bancane. Hayi ulwandle uShembe uyangenisa MaNazaretha ingcwele. Amen. Angizukuya entshumayelweni kodwa ngizobabaza okukhulu bukaNkulunkulu owunyazi lezulu engibone mina ngiyisesha mina ngiyifuna mina ukuthi ngakube inkosi ngiyokubona yini ngalelalanga ngoba kuningi kuyenzeka emhlabeni. Sithe masifaka umdedele ngehora lesihlanu mangaphosisi ngo4:30 singena ethempelini ezantsi sake samama kholwa isikhathi eside isikhathi uyabona lapha yana singelinde lutho ukuthi somukeliswa noma imali noma somuyisa igolide kodwa silindizwi MaNazaretha. We MaNazaretha la ekhaya sisebenza ngezwi, silinda izwi noma ngabe kwenzakalani izwi balingashongo ukuthi asenze utho, akufanele sinyakaza, akufanele sithule, akufanele siphawule, akufanele senze lutho, silindizwe. Sike samama awamabili nemfahlalanyana encanyana phezulu silinde uNkulunkulu akhiphize ukuthi inkosi ibusise. Sisuke ezweni elikude, sisuke emazweni akude, izizothi nje inkosi ikubusise. Leyo nto ezobe isebenza kimi, isebenze ey'nganeni zami, isebenza kobaba nobabamkhulu noma bethu abahamba emhlabeni ukuthi lelo zwi lafika kuwe ebuhleni ngomhla kaSibanibani uzofakisa umdedele. Mhlawumbe kukhona lapho kuzoqaqeka khona kubantu bakini nakuwe nasey'nganeni zakho MaNazaretha, ngoba ngithi ngiyeza Nkosi mina ngedwa anginaye futhi umphelekezeli ngeke ngayifuna ngayibuza ngathi mina Nkosi ngoba ngimelana nje Shembe ngilindizwe ngishintshe inyawo ngibeleli ngibuke lapha ngilindizwe MaNazaretha lizothi inkosi isibusise. Amen. MaNazaretha ingcwele angisuye umuntu omuhle kushomele kodwa ngiwumuntu onothisa izinto mazenzeka phakathi sihamba nje esontweni sihamba bakhulume kakhulu auntie bakhuluma kakhulu inhlayisuthu ithi inhlayisuthu ngino 15 years ngimolayinini ngifuna ukuzobonga kuShembe ukuthi uShembe wangenzelani. Ngenzeka ukuthi nala ekhaya bakhona abantu abafana nalapho abangafuni ukuzokhokha inkomo kaShembe. Uma ungafuni ukukhokha inkomo kaShembe ucabanga ukuthi uyobhadalela ubani ngoba uShembe usuke yenzile imisebenzi kuwena, wayiveza ubukhulu bakho. Sonke masingahlala sisukume nje umuntu ngamunye akekho umuntu ongashintsha umayile efana nomunye ngoba sonke sinama-testimony kaShembe ukuthi uShembe wangenzela ukuthi alikho-ke futhi isonto noma ibandla elifana nalilala ekhaya elenze ukuthi umuntu ayiphendukele ayikhethe yena inkosi alandele uShembe okwamoya uNkulunkulu. MaNazaretha unyazi liyaphila, unyazi luhle, unyazi liyasithanda. Nathi kasilithandeni, nathi asilithandeni unyazi MaNazaretha. Asingenzi into engezi ukuthandwa unyazi, esenza into uyabona nje mhlawumbe ngisukumile nje la uyasho ukuthi wasukuma umthuni yaza ngumfuni ngoba lento yinto eyayenzeka Israel, into eyayenzela ngiyakhumbula ngelinye ilanga masivula iBhayibheli elihle elifundwa amaNazaretha efundwa amaKristu ithi kwakunamadoda amabili. Lamadoda amabili ayezalwa uma oyedwa ubaba yedwa kungekho umuntu futhi omunye. Wasethi uNkulunkulu kubona lamadoda amabili ngiyacela ukuthi ningenzele isipho, ningenzele umnikelo. Lamadoda azalwa abantu ababodwa, umama munye ubaba munye. Kodwa kwenzeka ngelinye ilanga le ndoda ithi ngoba iwumlimi yona izoletha izithelo phambi kaNkulunkulu. Kuthi lenenye umfami noma
enenkomo efuyile ithi ngizoletha isipho sethola elihle phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu akufanele simnikeze ama-reject. Wase wafika umona, wafika inzondo. Ngiyala ekuthenini uyabona masihamba kulokukholwa, uhamba wedwa ekukholweni, uhamba wedwa kuleli vangeli, uzondwa abantu, uzondwa imindeni. Aqala namhlanje waqala kungekho umuntu omunye kunamadoda amabili ayizalwa ubaba nomama emabili emhlabeni. Wasethi uNkulunkulu kuona ngicela ningenzele isipho. Ithe masesenzile isipho uNkulunkulu emukela esodwa sawo lamadoda ezenzile ibekile lapha. Wasavuka umona, uvuka umfowethu umona ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi uNkulunkulu amukele isipho samfowethu oyedwa ekubeni sihambise ilokhuzane angimbulale. Sangena kisona uManazaretha wagela ukufa. Namhlanje isekhona leyo nto ukuthi angimbulale. Umbulala kanjani umuntu ungazi ukuthi wadaleka kanjani? Umzonda kanjani umuntu ungazi ukuthi wafika kanjani la kuleli bandla? Iminyaka emingaka uNkulunkulu ephenduka iNazaretha ukuze lifike la ekhaya lizoba iNazaretha. Mhlawumbe u20, mhlawumbe u30, mhlawumbe u15, kodwa wena uzokwazi ukuthi sizonda umuntu bese simkhipha kuleli bandla ngami ekubeni uNkulunkulu esebenze kangaka. Ngiyala kuthenini ithe mayimukela le ndoda ithi Kayini esembulele, Kayini uphi umfowenu? Uthi angisiyo umlindi kamfowethu mina. Ukhuluma noNkulunkulu omdalile. Waqala lapho ukudelela uJehova. Waqala lapho uzambona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ubani. Zikhona ke namhlanje mhlambe sikhona nje sizingane zawo Abel. Silokhu sigudla nje nokukholwa kodwa siyazi ukuthi thina sizingane zawo. Uthi weNkulunkulu buza mina nje ukuthi uKhayini ngumlindi wakhe yini mina na? Cha, ngisumlindi kaKhayini. Uthi liyakhala igazi likaKhayini emhlabathini Abel. Liyakhala igazi ngoba usezwile ukuthi usembule Manazaretha. Siyacela Manazaretha, ngicela uzenzele wena introspection ngaphakathi ukuthi ngobulana nje ugcine nini ukunikelela abantu bakini. Ngobulana nje uyakwenza yini okuthunywe uNkulunkulu awuthunywe umndeni wakhe uNkulunkulu wasePhilippi eNazaretha. Sengihlala phansi kwaba khona indoda lapha ePhakameni. Le ndoda engayihloniphi, engakholwa futhi engamfuni futhi uShembe. Izingela le ndoda babethi badedele. Ithi uNkulunkulu engekho esahambile safuna mina nawe besidlule ePhakameni nemali asizayo, imali asike yazazenza noma beyini zidlule. Njalo nje idlule. Athi amakholwa makufika umnikazi wesonto uBhombela athi uNkulunkulu unendoda la ethi njalo ngesikhathi esithizeni idlule la nemali asizayo. Le mali asibese zenza ukungcola la phakathi kwaleli bandla noma phakathi kwaleli thempeli elikhona. Thema isihambile yathi indlundlu mahlombe kofanele sihambe seyibona le ndoda. Ngikhuluma ngale ndoda eyaliwa njalo umoya kwale ndoda azange uphelele lapha kuKhayini uAbel. Waqhubeka kanjalo wazafika ngisho ePhakameni. Ithema isisePhakameni ihambe indlundlu mahlombe ibheke khona lapha ePhakameni. Ibheke khona lapho kule ndoda iyayifica ifuyile indoda iyafica ilimile le ndoda kuhle kugreen. Zizigubu zishaya ikhuphuka kancane ihola iya kuNkulunkulu ziya le ndoda ziyofuna umuntu ofuna ukubona umsebenzi kaNkulunkulu omkhulu kangaka iya kuyona. Ithe mayifika kuyena zazi mayiqhamuka
ziqhamuka imali siziza lapha zaze ikhala ngishaya ngathi shaya umbani wezulu ziwaphansi yezwa le nto khona ubonakalayo lapha ngaphandle ake ngihambe ngiyobheka ukuthi izinto zami zakhala kabuhlungu kanje yile ishayayo yayifica iy'ntombi zasekuphakameni yayifica imbungu mahlombe ziyale zishaya umgidi mayiphuma amehlo ayo asihlangane nemehlo agombela yasishayeka phansi thema ezishayeka phansi wathi uShembe le muntu ngeke ngibonela futhi angeke ngibone nakwelizayo kodwa indaba ilayela indaba kodwa umoya wakhe awuzokuphuma uhambe lapho uzohamba ungene emakholweni kunjani namhlanje siyabonga Nkosi besize ngizela amen inkonzo yakhona uxolo nomusa usake inkonzo Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bokuphakama maNazaretha ingcwele ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu uNyazi lwezulu amen ngiyabonga bathandwa basezulwini ngibonga usuku lwanamhlanje lwesabatha engiluphiwe uNyazi lwezulu ngoba kuba belungekho uNyazi lwezulu empilweni yami mhlambe ngabe lolu suku namhlanje angilubonanga ngibonga ukuba khona phakathi kwenu maNazaretha ukuba khona phakathi kwenu ngosuku lwanamhlanje unginikeza ithemba lokuthi ngiphambi kukaNkulunkulu ngiphambi kwisihlalo sobukhosi umoya oyingcwele oyemukela abantwana bakaNkulunkulu ebuhleni bamaNazaretha ngosuku lwanamhlanje nathi bayingcwele uyasehlela namhlanje silapha-ke bayingcwele ekukholweni kuthi inkonzo yakhona uxolo nomusa ey'nsukwini zanamhlanje nabayingcwele amaNazaretha amakholwa awasenalo uxolo amakholwa namhlanje awasakwazi ukuthethelelana amakholwa namhlanje athi mayeze enkonzweni athi ngifuna ukumbona usibanibani ukuthi useyuyini lona engimaziyo noma usibanibani akuseyuyini lo engimaziyo lapha sizile bayingcwele ukuzobukana kodwa size lapha bayingcwele ukuzokwemukela umoya kaNkulunkulu ukuthi ube khona phakathi kwethu ngaphandle kokumukela umoya kaNkulunkulu ukuthi ube khona phakathi kwethu asinto yalutho bayingcwele sifanele sivume ukuthi siyizoni noma sihamba la emhlabeni sikuvume lokho phambi kwabantwana bakaNkulunkulu naphambi kwezwe ukuthi siyizoni akekho umuntu ongenaso isono kulomhlaba oyingcwele esikuwona bayingcwele ngilapha-ke bayingcwele ngizibongela mbonga nabantwana bakaNkulunkulu esebethe basethulela umoya oyingcwele akade behambile beyongenisa umdedele ubalekile bayingcwele umdedele ubalekile ukuthi wonke umuntu onethuba lokuthi ahambe ayongenisa umdedele ahambe
bayingcwele basezulwini kungakuphathi kabi futhi ukuthi wena ubulungise yonke into walungisa yonke into ukuthi uzohamba ufaka umdedele kodwa wathi ekugcineni kwamahliphihliphi akwabe usaphumeleleka kwase kuzothi umuntu obekhala engazi ukuthi uzokwenza njani uzoya ngani uyofaka umdedele ngoba uyena uphumelelayo manje uyazibuza ukuthi hawu ngoba usibani bani bekhala nje kimethi akanalutho akazi uzokwenza njani kodwa uphumelele wahamba mina ngisale kanjani la ikhaya bayingcwele siyamenya asihambi ngokuthanda kwethu siyamenywa ezulwini ukuthi sifanele ukuthi sibe khona phambi kwesihlalo sobukhosi ngale nyanga yomhlangano. Ngiyabonga bayingcwele, bonga konke uNkulunkulu athe wasenzela khona. Angisezukukhuluma okuningi nami ngoba ngithi ngibheka isikhathi asesangivumeli. Sizobuyisela ke lenkonzo kumnikazi wayo ngesihlabelelo sika 202. Nkosi mayibuso power bayingcwele. Zeni zonke izizwe
Hey,